Bafethu, khona into efuna ungitshela yona. Khuluma bafethu, musugrayisa baba. Thina silinde wena, khuluma. Khuluma mbhemu mfethu, wadrayisa nendaba manje. Mani bafethu angijaha. Yabo ey'nsukwini ey'dlule ngibanje inkunzi abafana abawu-2. Angibazi abafana ukuthi baqhamukephi. Ngiyasaba ukusho kumama. Ayikho lento sitshela yona, ayikho. Mina kwamashu ngingena yala ngize ngiyophuma ngale hostel. Angaze ngizokuthiwa umuntu ubanje inkunzi. Hey ndoda, hayi hayi hayi, ukubamba inkunzi. Hayi wena uyaphupha nje, wena uphupha emini nasebusuku, hayi uyaphupha. Kanjani ukubamba inkunzi? Wena nje ayikho into ositshela yona. Muthi ubanje inkunzi, ayikho. Ngiseqalile futhi nama-jokes akhe, ayikho nje leyo nto le. Ka-Eli nenkunzi ayikho leyo nto. Eh wena hlezi uphupha wena mbhemu. Bafethu, ngoba noTomasi ngikholwa ngokubona. Bafethu, mhlawumbe lo muntu bafethu uqinisile, bafethu uqinisile. Mina bafethu ngiyamkholwa mina as iside lami, mina ngazi ngelini, kodwa mina iside lami ngiyamkholwa mina. Kuningi okuzayo. Ngiyabonga initshele, kuningi okuzayo la ka-L. Liningi ifilimu yami lizayo. Hlala nini ngangikholwa. Usazoshuba kwamasho. He, kuningi okuzayo. Luka. Wena ithama likhuluma nawe uphendula ukweyisa. Okwesibili, liphusha idakamizwa kule territory yethu ngoba kulesi sicathulo khala sethu isicathulo lesi sicathulo. Njengamanje-ke bra wami ngikutshela ngikusekela ivari. Njengamanje wena usuyigqobe emsileni. Ngifuna uhambe utshele uyihlo, uyihlo atshele uyihlo wakhe, utshele wonke umuntu ukuthi ikhale sesicathulo kamasha. Uzozwa ngomakhedama, uzozwa ngabantu bakamhlongo, ngoba manje khale sethi isicathulo. Lento yakho ukufuna ukuphatha la. Ufuna abantu lokhu bezwa ngawe. Lalela ngitshele. Ithini sizophatha la? Uyangizwa ukuthi ngithini? Mhlawumbe ungibona ukuthi ngikhiphe kuwe. Ngiyakuphinda futhi. Ithini esizophatha la? Ngeke sisizwe ngawe. Otherwise mfana wami uzosola. Bafana bamhlongo ningazongitshela wena. Niyabo wena ambona kuyihlo lapha loyigatshelayo. Nawe futhi ngeke ungitshele ngoba uyibhantinti wena. So madoda ngeke ngizwe ngani mina. Ngeke ngitshelwe nina mina ukuthi ngenzeni ngiyekeni ngenzeni. Ngitshelwe nina bafana bamhlongo mina ngeke ngenze lutho mina bafana. Ngeke ngenze lutho. Ngeke ngenze lutho. Polisi mnike mina lo mfana ngimphushusa ikhanda kwamanje. Ngiyeke baba, ngiyeke. Ngeke phela siphathe umfana. Yabo wena. Mfana wami sikhiphe lesi sibhamu uma uzosebenzisa mfana wami yezwa. Sikhiphe mfana wami yezwa. Khona uzobona. Shaya, shaya mfo, shaya mfo. Hawu. Ngoba ungithathile umntwana wakho uhlale nathi. Waphinda futhi walifaka ithama lento. Qeda mama. Qeda mama. Awu, sawona ma. Hawu ndodana. Phathele lokhu. Yeyeni we bantu. Awu sibonge. Ngazi ukuthi uzithanda. Umuntu wagcina nini oflower bakithi. Yebo. Ngiyabonga ndodana. Ayi siyaphila. Umuntu ugeze ngani? Hayi lutho ngithe angikujabulise nje kade ngagcina ukukujabulisa. Kwenziwa njani-ke lokhu kuphatha kanje? Hayi, njengabelungu nje. Hayi ngiyabonga ndodana, ngiyabonga kakhulu. Kuhamba kanjani esikoleni ndodana? Kuyafundeka kodwa ubudokotela beni lobo enibenzayo? Hayi kufundeka kakhulu ma, hayi noma kunzima nje phela kuney'ngqinamba khona lapho nalapha akukho lula kodwa siyanceda. Hayi ncengani ncengani baba. Hayi ngaze ngajabula ukukubona. Akufundeke, akufundeke. Ngoba unyaka osingakhona wena bona lo wenzayo. Hawu unyaka wesikolo. Hawu eheni, usuyaqeda phela. Umuntu usezoba nodokotela la ekhaya. Njalo vele. Yebo, hayi ukuncenga nje noma kunzima, eh, ukuncenga. Hayi kuyancengeka ma, kuyancengeka. Yini? Hello? Kodwa mina ngisavumelekile Nkosi yami ngihlalele nomfana wami efike ebuya enyuvesi. Ayi. Oh, ngajabula kodwa ngamaflawa. Ah, umntwana Ngicabanga ukuthi unesikhathi sokudlala mfana wami. Mina le nginike igama vele ngiphohloza ikhanda le. Xolisa igama. Showtime. Sekunjalo. Saqeda ngayo manje. Angizwanga. Simdedele. Thina. Thema ngeke sikwazi ukumdedela. Ngeke sikwazi ukumdedela, ngeke sikwazi ukumdedela. Thema lo muntu uzoqeda ngathi uma samdedela la. Kungcono siqede ngaye manje. Sesiyizitha vele time manje vele. Bese mkhulu. Alright. Alright. Lungile. Samkhulula. Kuthiwa simdedele. Behlala magijama somgqiba lo. Thula moya wami. Thula, yeah. Thula moya wami. Thula moya wami. Son. Ngiyinja wena Mxolisi. Cela ungiphumele la ekhaya. Lalela moya, lalela moya. Ngilengeni. Bola. Ah, izinto ziyaqonda mfethu. Esitolo sabangena ngolesine. Ngana. Siyakhala. Ngiyakwazi. Kanti yayenza icebo. Khululeka. Correct. Isigebengu sami. Sure boss. Nethi ngifuna sona. Lungile. Khona lethekeni ekuthiwa uThembelihle yazi. Ya, intombi yamxungu. Sure. Funa siyibambe, siyithole. Ngiyambona lo mfana umxungu ngathi usuyaphaphazela manje. Kana kunje manje. Wena angazi ukuthi kubani. Ngiyamizwa ukuthini? Ngiyakuzwa kahle boss. Ayikhali. Hayi mina ngajoyina ubabakho esikoleni ngayeka. Yaw sabonela sesiqedile. Eh phela awungaka-matric sesiqedile. Awungaka-matric nomxolisi ngeke kumele seniqedile. Eh ukuze phela izinto nizoyiplana kahle yabo nje ukubona lapho. Nangu sesiqeda isikole, nangu umxolisi nangu. Yabo nje zonke ukuthi wenze njani ukuthi into yami. Hey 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 hey. Khuluma. Hey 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 hey. Ukhuluma. Ikhanda. Kodwa semele mntanami. Mana. Shiya phansi. Shiya isibhamu phansi. Okay, kulungile. Manje. Kulungile. Dada ke. Alright. Zama ukwenzani? Eh? Ya. Angazi. Zama ukwenzani? Eh? Shifta baba. Zama. Silayela tsotsi. Bambe ngisho. Shifta. Alright. Alright. Bokimaza. Amandleni. Nkosi, abakwenzeka lutho, abakuthintanga nami. Kodwa Thembelihle mntanami. Hayi ma, uphephile ma. Thembelihle mntanami. Thembelihle kodwa mfana wami ngiyabonga. Ngiyabonga. Bengingaba yini kodwa ngaphandle awe engasazi ukuthi ngizowenzani. Ngithi ngiyafunayo ifoni nayo ifoni mntanami buka nansi kusami kade ngifonela wonke. Mntanami thula mntanami oh mntanami. Khululeka ma. Oh Nkosi ngiyabonga. Oh ngiyabonga. Sela kahle ma. Oh Nkosi siyabonga mfana wami siyabonga. Kodwa Hawu, ngisakwa. Yini kwenza njani? Namahlaba. Kuleka. Bagcina bafana me. Bagcina ba. Wazogcina. UMxolisi noThembelihle angeke behlukane. Bahlanganiswe igazi. Izibopho lezi.